namhlanje umhla ka-22 January 2026. Ngibingelela kubduduzo wamkhona zivela kwenhlangano ithuleleni-ke ngaphansi kwengosi-ke ethi-ke abantu bayagula. Ngingapha-ke ngonyameni eceleni kwasemlazi lapho-ke sikhona sibiziwe-ke la mndeni wakacele banenkinga ngane zakwethu yento ebahlalise kabi lapha egcekeni ekhaya kangangoba sebeze bakhetha ukuthi-ke baphume ekhaya bashenxe bawushiya umuzi ngenxa yesimo-ke inhlalo yento engekho kahle ekhaya ngesimo sento ababhekene nayo lapha egcekeni ekhaya ikakhulukazi-ke ihlasela umntwana okuyiyona nto yenze kakhulu ukuthi umuntu noma-ke engakaqali ukubuyela kahle egiyeni lokuthi-ke uyasebenza kathuleleni ngenxa yokuthi-ke usashenxile umuntu osangapha esontweni-ke umhlangano omkhulu-ke kuthina maNazaretha asebuhleni la khona-ke nami-ke ngisagozole ngakhona ukuthi nje ngiyothandaza ngicela amandla ukuthi uNkulunkulu aphinde ehlele umusa wakhe kimi nethimu yonke kathuleleni asithwale kulo 2026 asibhekene nawo ngoba baningi-ke abantu abezayo nezinkinga zabo. So-ke sithe-ke asize ngoba udaba oluthinta umntwana-ke abantwana-ke ibona sibaphakamela kakhulu la kathuleleni. Sinawo kumndeni lapha ekhaya-ke uzosichazela ukuthi ingane zakwethu-ke babhekene nesimo esinjani salento ebahlalise ngapha ekhaya. Sinobaba, sinomama, kube nondodakazi wabo bese kuba nomzukulu okuyena ongazuthi uku-affecteke kakhulu. Sizocela ukuthi siqaleke ngesingaqala ngaye-ke ubaba wasekhaya. Ubaba nangekhomba umama. Ngicela-ke ungidlulisele lokhu nje baba ngoba iyasiphinda lento ukuthi siyaphazamiseka masizobheka lemizi enenkinga. Lana ngibize abakathuleleni ngodaba lwala ekhaya mayelana nathi nomntwana. Ikakhulukazi sesihambe kakhulu liqale ngoNovember. UNovember bekunezinto ezenzakalayo phakathi kwaleli khaya. Izinto sithi siyabona iminyango ivulekile ivaliwe, chitheke yonke into eminyango, imbhede iphume ngomnyango, izingubo, amaphenti, ama-underwears ey'ngane, amathawula sithole sekugqitshiwe emhlabathini siyocosha. Ulayini masinekile iy'ngubo siyabona iy'ngubo ayisekho kulayini sithole emahlathini. Emva kwalokho sabona into ukuthi hhayi iyaqhubeka, saphuma sathatha iy'nyathelo sahamba saya kubantu abasizayo basinika into zokuchela. Ngalesi khathi besinika lezo zinto zokuchela kungena amafoni phakathi emabhakedeni ey'ntelezi. Sabona ukuthi hhayi kunzima kuyaqhubeka. Saphila leyo nto from uNovember ngicabanga kusuka kumhla ka-20 kwaze kwashaya umhla ka-12 December. Siphila le mpilo yokuthi impahla zethu ziyalahleka, siphuma ngomnyango, sihlele emnyango, sahlala emnyango nje u2 months wonke sihlele emnyango. Kwase kuthi emva kwalokho sesihambile saya komunye umuntu wafika wathi umuntu ingane iyona enenkinga ifakwe izilwane. Emva kwalokho-ke sazama iqhinga lokuthi ingane ayisuke phakathi kwethu. Wafika ugogo wayo waka-N kubo kababa wakhe wamthatha umntwana wamisa kuyena. Uthena mefika khona umntwana kubo kwakhe zaphinda futhi izinto zonakala. Kwasha imbhede kwaphuma iy'mpahla ngamawindi, kwenzeka ukudla kwashovwa, ama-rice yonke into kwachitheka, ubisi emafrijini kungena embhedeni, amanzi kuyatheleka njengoba bekwenzeka la ekhaya. Bathathe futhi iy'nyathelo bahambe nabo ngendlela yomntwana baye eMgababa kubaba othizeni emnini osizayo. Yaqhubeka indaba iyalashwa ingane ihleli ngakubona. Ekugcineni kwendaba ingane esisukile kuthina isilapho kababwayo sesiluku siyabizwa-ke njalo siyagijima siyakhona siyobona umonakalo. Mina kakhulukazi bengiya khona ngiyobona umonakalo naye uma wakhe angifice sengifikile. Base bethi bona ayi ake umthathe ema wakhe umntwana akathi ukuya ngakuwena endaweni yaka-Q la uhlala khona. Shuthi wamthatha umntwana wamisa ka-Q la ihlala khona. Semefika ka-Q futhi kwenzeka seyimtingi zaphinda izinto zonakala nakuyena. Ke kuningi engikushiya nangemumva ngoba kwaqala konake esikoleni egula ngo-October wagula u2 days. Kushuthi bathi othisha waba nokuhayiza. Emva kwalokho waqinelwa isinye wangakwazi ukuchama kwangathi uqhuma igazi ngamadlebe. Ngahamba ngamlanda. So ekuthenini azabhale-ke ngaya komunye umuntu obonayo wathi ake ngimgeze ngempepho nangomcako. Ngamgeza wathi ukuba ngcono nalowo 3 days kuze akwazi ukubhala i-exam. Wayibhala-ke i-exam. Emva kwalokho savumelana nothisha ukuthi mesebhalile i-exam uzobuyela ngasekhaya.
wabuya-ke wahlala-ke la ekhaya nathi-ke saphila leyo mpilo-ke shuthi ngomhla ka-12 ukugcina kwethu la ekhaya kwakuwumhla ka-12 December. Sathi masivuka ekuseni silapha kuleya ndlu sabona intuthu, kanti imvama miyenzeka into ivama ukubonwa uyena kuqala. Wabona intuthu isicapha sivaliwe, savula semasibheka ekhishini la siphekela khona sekuyasha, ikhethini nesitofu sesishile, bakhipha izitsha, asazi ukuthi oba laba bakhipha izitsha, bayikhipha bayibeka phezu kwesitofu, sasha isitofu kwahongeleka ikhishi lelo salicisha. Kwaphinda ngo9:30 saphinda sasha futhi isitofu, sasithatha sasilahla eminyango. Saqala-ke lapho sakhipha izimpahla sazibeka eminyango, naye umakhelwane bethu laba basithuthisa sabeka la eminyango impahla sahlala. Sesilinda ukuthi sambeni, sahamba-ke saya eSiphingo la siqube khona kuMamezala. Ke ukufika kwethu lapho kuMamezala yaphinda futhi into yenzeka. Sahlala usuku olulodwa sifikile ngayizolo ngoba safika ngeSabatha, kwathi ngeSonto ngomsombuluko zaqala izinto zenzeka. Zaqala izinto zenzeka ngomsombuluko sifike ngeSabatha. Impahla futhi khona zaphuma ngamawindi, imbhede yancika ngeindonga, kwalahleka impahla zethu, ama-suitcase avaliwe, zaphuma impahla ama-suitcase evaliwe zachithekela phansi. Sakhala sangazi sokwenza njani. Kusho ukuthi emva kwalokho sekwenzekile konke lokho, naye useyakhala usethi uyozibulala umntwana ngoba akasazi naye ukuthi lento yenzeka kanjani empilweni yakhe. Kusho ukuthi-ke nabo baba nayo mama nayo uma wengane bazochaza nabo ngoba kuningi nabo abakubonile. Umama wengane ngoba isakuyena manje uzochaza naye osekwenzekile osukwini lanamhlanje, ngoba nami ngiyafika nje ngiphuma esikoleni kwa-Aru ngoba besemthathile wayomfaka esikoleni from ukuvula kwezikole, kodwa uqale ngomsombuluko lo wayizolo ukuyo-attend isikole. Uthe mefikile-ke attendile isikole ngomsombuluko, ngoLesibili angazi noma uyile yini, ngoLesithathu izolo bese kwenzeka into eklasini. Uthisha wesikole ufone kumina ngabo +10 wathi ingane ithe mayihleli eklasini yathi ilahlekelwe imali ewu20 rand. U20 lobu ulahlekile ku-next door wakhe umntwana umfundi ahleli naye, kwatholakala imali ingephansi phansi kwesihlalo, ishuthi uyicindezele la ihleli khona ishuthekwe khona ngethishu. Ayithole kanjalo ingane i-exercise lomfundi ahleli naye edeskini, uthisha athi libhalwe ukuthi sex. Emva kwalokho lo sex waphinda wasubhala ngamagama agqamile in center ye-exercise kwathiwa sex futhi. Emva kwalokho uthisha athathe ingane ihambe ziyoreporta ukuthi nayi ingane efikile isibhalela into ethile. Ke uthisha waqala waphakama lapho, yingakho nje eseziwafonela mina wathi angize esikoleni ngizobheka. Kushuthi njengoba nje sinibizile usukwini lanamhlanje kade sabhala from last week ngoba besibona ukuthi isimo siya ngokukhuphuka kakhulu ngoba sitile kubo siyenzeka, ekuma wakhe siyenzeka, futhi nami ngisondelene kakhulu nabo. Ngesikhathi kwenzeka ngiyaya ku-attenda ngibukele ukuthi kwenzakelani. So ngasehlangothini lami ngihambile kakhulu kubantu, ngaphelelwa yiyona imali ngoba asisebenzi la ekhaya, ubaba uhola ipension, so asinayo imali yokuthi simlaphe. Siyacela nje ukuthi mangabe kwenzeka nisitholela abantu abazomlapha ngoba akasakwazi ukufunda, akakwazi ukumandakanya kanye nezinye izingane, akakwazi ukuhlala emzini yabantu ngoba la ifike khona kuyamoshakala. Ngikhuluma nje kubo, usehanjisiwe futhi abasayingeni indaba yakhe bangitshelile ngoba yena usethelele u-anti wakhe ngezilwane. Manje ingane yethu isenkingeni kakhulu. Ke futhi njengoba silana nje
angazi kunzima kuthini ukuthi sihlale kule ndawo kakhulu. Siyasaba ngendlela abenze ngayo. Siyasaba nje shame kakhulu. Yeah, sanibonana. Yaba usibusiso lo khona le ekhaya kaCele. Njengoba echaza nje umama ugogo walengane. Isimo sikanjalo. Kuningi abona lezi ndawo engenazo utshani nje. Besivuka kunembhalo la. Oh, rest in peace. Siyanishisa ngo past 10. Silinde. Siyanishisa ngo past 11. Silinde. Kuthe kusuka kuba nesiphambano emva kwendlu. Samaplango. Sibhaliwe ukuthi rest in peace. Okusho ukuthi kahle kahle sizobulawa. Lento masiphuma sesabantu abaningi. Basitshela into eyodwa abantu sibabonayo ukuthi indaba inomndeni. Umndeni wethu uthi sihleze endaweni yawo. Lokho nje kufuna ukuthi kusho nje kucace. Umndeni wala ekhaya. Sizalwa ikhehla lilodwa thina. Ikhehla lethu umtatanyizwa. Igceke lekhehla obaba lamana. Manje into esididayo masibonisana nabanye abafowethu bathi kanjani uthi ungazubulawe nezingane. Nibe nihleze egcekeni lekhehla basho kanjani ukuthi indawo yabo le. Oh bani basendawo yabo. Ingane zodadewethu. Kababa omkhulu ihlala kaEl. Khona nomunye wangaphandle oyisangoma ozwana naye udadewethu. Lento masiyila masihamba sibheka sifike sibuza udadewethu sibuzwe ngesangoma. Thina mazi ubani kanje sithi siyamazi. Manje lento angazi uyengani incane kabi ukuthi ngapha. Ngoba le khamini ngike ngazama kule masuku laphelile ukuthi ngizohlala la. Kwavela kwafona isiphingo kwathiwa sekufika umlayezo ukuthi ngizobulawa ngihambe ngiyothukuswa ngingaphinde ngitholakale. Ngingazini ukuthi ngagqitshwapi. Ngoba labantu inhloso yabo bafuna ukuthwala ngami nezingane. Ngathatha futhi impahla ngaphinda kumaya isiphingo. Ugogo wengane. La Usaphila mama. Usaphila ukhona isiphingo. Yeah. Yabo le ndlu le lo round nalowa. Bekuvele kusekuseni usivulekile la. Ukhiye futhi kubekwe sesihlalweni la kuvulekile impahla ibekwe la eminyango. Lapha phezulu kune fridge elisemsamo lapha phezulu. Ile fridge leli latholakala eminyango umbhede usutshingwe eminyango. Hayi ukuthi khona umuntu abantu abagangayo. Into engabonakali le futhi inamandla. Amandla ongawazi uthathe wapho asazi ukuthi yini le kodwa yona into engalapheka. Ngoba angifuni ukukhuluma into engekho lento iqhamuka emndenini wethu wakaCele. Yiwo ogangayo. Ngabe ngcono kube bayeza kumina abangifront bathi asikhulumeni. Okunokuthi bangenze kanje. Anginqabile sihlale phansi sikhulume njengomndeni. Manje nje basengakhile bathi angibhilize kanjani lezindlu. Mawukuthi phela bangifuni ke endaweni yabo. Mina ngathi ngihleli egcekeni lekhehla mina. Lo muzo la ngenhlo kaba. Ikhona impela kababa omkhulu la ngaphezulu. Yakho nathi akuhlala umuntu lapho. Akuhlali umuntu. Bahamba ngeinkinga zabo. Manje sekufuna labo ibona ke laba abadala inkinga ukuthi mina ngiphume la ngoba bathi ngihleze endaweni yabo. Manje umbuzo wami uthi kanjani ngoba phela igceke lekhehla leli sonke sihlezi kulona. Isididile lento futhi sididikile sonke nabafowethu sisihlangane nabo sibuzana ukuthi lento yenzeka kanjani ngoba into engakaze ziyenzeke. Kwalezi zinto abangifakela zona lana kuthiwa bayifaka bajijela ngisho ebusuku. Ziyahamba iqesha ke phansi ezinye zibuye igibele phezulu kwendlu ngabekezela ngahlala. Qala bengibuye ngiphume ngirawunda umuzi ngiqala ngibone akubonakala lutho. Kube khona ngathi khona okugumbayo. Kushaya ngegeja phansi. Mangiphuma ngiqalaza angiboni umuntu akademba. Futhi ekseni akubonakala ukuthi kukhona indawo embiwe la. Manje nenkinga sididekile. Lona usizo salidinga. Ngoba la ekhaya bese sinqumo sokuthi hayi ngaba ushiya umuzi. Ngathi mina uma befuna indawo yabo anginqabile bangibusela imali engakhe ngayo umuzi phela. Ngishibese ngishiya indawo. Mabe ngangenzela kanjalo ngabe beqedile. Bangibusela imali yami engakhe ngayo lo muzi bese ngishiya indawo. Mabe ufuna abawuthenge balisa imali yami phela. Ngizosho mina ukuthi imalini. Kuze phela bathatha bathola indawo yabo ngihamba umhlaba mkhulu. Ngoba into engikhayela manje imali yami lemali bathi ngishiye. Bisimo sinzima kakhulu. Yebo.
ya sinzima kakhulu isimo. Ake sizwe mama wengane. Bakwethu nenkinga njengoba uma nobaba esechazile isimo sengane. Sekuphele ngisho amandla, sekuphela imali, kuphele yonke into, asazi ukuthi kumele siphume sishone kephi ngalesimo esenzakalayo la ekhaya. Umntwana ngimthathile after esesasogogo wakhe wazohlala nami emqashweni nami la engifihle khona ikhanda ngisondezele khona amatoho. Uthe uma efika kumina kwafike kwangathi isimo siyathula salento cause kuba khona ubaba ekade simhamba wasemgababa obekuyena obemsiza emenzisa izinto. Emva kwalokho uthe ngomlesibili wahamba oqala esikoleni la ebengimbhalise khona ngoba bese ephumile esikoleni esisondele nala ekhaya since engasahlali la ekhaya. Wayekubhalisa khona ngakababa bakhe esikoleni. Wafunda kahle futhi ngolesibili kuthe izolo yaqala into ngafonela uMiss isikhathi beku 11:30 ekseni emini. Uthe uMiss maye ngifonela wathi ingane ilahla imali ucela ngihlangabeze. Ngasi mina akekho yini uthisha mhlambe odlula ngakwamnyande mall ongangisiza angiliftele yena bese mina ngimthatha ngakwamnyande mall. Wathi uMiss bewothisha abavumelekile ukuthi banikeze ingane imali, abavumelekile ukulifta ingane mengabe kukhona isimo esiba khona ngisho kuthiwa ingane iyagula, ingane bizelwe iambulance. Ngasi mina alright akunankinga ngiyeza ngizomlanda. Ngithe mangabe ngisesangweni uMiss wafona wathi uthando lwethi imali useyitholile. Ngasi mina akunankinga Miss vele sengifikile esangweni. Wathi hayi noma ungasale sewungena sikhulume ngoba kunesimo ekumele sisikhulume nawe esenzekile. Ngithukeke kodwa ngingene esikoleni ngaphakathi. Ngithe mangena uMiss wangichazela ukuthi ingane imali itholile kodwa ithole seyifonyoziwe seyingaphansi kwesiketi somunye umntwana obehleli naye edeskini. Ungithuse nalokho ukuthi hawu imali seyifonyoziwe ngimbuze imali bowuyibekephi asho ukuthi beyikwi pencil case, ipencil case beyigonile imali akayazi iphume kanjani esikhwameni. Uthe wabona ama exercise akhe esedabuliwe njengoba edabuliwe kanje. Akazi ukuthi ama exercise akhe adabulwe yini. Nawo amanye wonke adabuliwe kanje. Kungithuse nalokho ukuthi hawu lento ngabe seyibuyile yini. Ngiqede lapho nginganaki ngisi mina kuyobonakala ukuthi kwenze kanjani angihambe sobona endlini ngoba zikhona izinto abeyisebenzisa zokugquma. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngoba angimsebenzisisanga zona kuzosakuba izolo ngoba bekhathele naye ebuye esikoleni. Siqhubeke esikhulume noMiss athi uMiss kunento eyenzekile ingane beyishare ama exercise yena ephethe exercise lo mntana ahleli naye bemakelana. Kuthe emva kwalokho ku-exercise kwabhala ukuthi sex laxikizwa kwaxikizwa ngisho ama-page e-exercise lomunye umntwana lo ahleli naye edeskini. uMiss nalokho kumthuse bese eyambiza abize yena uAlandi abize nokhazini wakhe ofunda naye esikoleni ingane yaanti wakhe. Babuza ukuthi ngabe kwenzakalani ngengane kwanesimo esenzakalayo isisithusayo kanje. Ngoba kuthiwa besekhala eseyivayele ngisho etoilet uMiss bamncenga waze waphuma ngoba sho sibesebona ukuthi naye lento seyibuyile ngoba belokho enethemba lokuthi lento seyiphelile. Nami sengilokho ngihlezi ngimthuza ngithi hayi siyiphelile lento ayibona ko otikolosha abasenzi lutho sihlekela nje endlini. Kusemva kwalokho ke uMiss ke asho ukuthi ingane yenze kanje kungidide nalokho. Kuthi siqede lapho noMiss athi uzobiza umhlangano namhlanje neSGB kuzokhulunywa udaba lengane ngoba uthisha omkhulu akekho. Ngisi mina ayikho inkinga sizozwa ngecall mase senifona senichaza ukuthi isimo sihamba kanjani. Ngoba kwamanje ingane vele inenkinga ukuthi ngoba besitshela ukuthi sekungcono ngoba ingane iyalashwa. Wasi yena ngase lento ayibanga ngcono ngoba ingane zibachazele lo Miss ukuthi hayi vele kukhona inkinga ekanje kusho ukuthi ukuchaza kweingane ke zinga understand ikona lokho okugcina sekwenza ukuthi othisha bathuke bathuke ngalendlela le abathuke ngayo ingane zichaza. Kwaba isimo esikanjalo ke sabuya ke naye sesibuya esikoleni sahlala endlini sasaba futhi nokufonela uMasi imtshele ngoba phela sekukuningi kakhulu okwenzekile. Dabuka ama ID lezilwane zikhipha ngisho ama underwears emadrowini ziwabaka phansi ziwashutheke emabhakedeni ziyashisa zenza yonke into ngoba sinane izithombe la ezishise khona lezi zilwane.
sisuke emva lokho sibuye sizendlini ngisi mina yazi lento yakho alande manje angisazimele ngenzani ngoba iyangigulisa shuthi kahle kahle sewudinga umthandazo kwaba yilokho kuphela baba Datshulwa yini uniform? Iyinfomu kusile namhlanje angani kumele ngihambe ngiye kwi-SGB esikoleni kune-meeting yomzanje wabe bengibizile ngithi mina ngiyenza washing ngithi mina ngicela athathe iyunifomu ukuze ngizoyiwasha hayi uthe mayelande e-drop iyunifomu besika nje njengoba idatshuliwe kanje asazi idatshulwe yini ibisika nje ngoba even izinto ezimsizayo ziyamhlebela lezi zilwane zisakayithatha ayilahla ayifihle imithi uyayithatha ayifihle ngelanga ngaze ngambamba nje umuthi ewufihla singazi ukuthi umuthi ufihlelana endlini Njengoba ungizwe ngiqala nje ohlelo mangithi washa kwangiphinda ke lokho yabo. Ukugula kwabantu kaSouth Africa sekusixakile kakhulu South Africa sekusixakile kakhulu. Kungekhona okwezifo kuphela sekukhona nokuganga ke kwabantu. Ukuye ukuthi ke la khona besebenzisa science yabo yaseAfrika bayisebenzise kabuhlungu besebenzisela kwabanye abantu. Akubona bonke ke abantu abasuke ngempela bekwazi ukuthi bafanele baphume babheke ngaphi mabezofuna usizo lokuvika leyo science yaseAfrika. Njengamanje basibizela umntwana nje asiqali ke ukubhekana nezimo ezinjengalezi la khona kunezinto eziphazamisa abantu emagcekeni ekhaya. Namanje basifika nje la besiphethe yonke equipment yethu yokusebenza but mase sifika la equipment sekhona ukushodayo. Esingazi ukuthi ke kushoda kanjani okuyintambo kufuneka ithathe ke i-transmission yonke ilethe laphana yama voice makureshothwa ayisekho siyazi kanjani. Njengoba nibona mhlawumbe sathatha 30 minutes la sibamba sihlangana ngamakhanda siyayeka ngithi yabo. Nanti nezulu bathe sifika ningaphandle sekuduma izulu ngithi yabo ngathi mina kuyaxaka ke lokho. Namanje manje ngibona njengamanje la yabo liyakhemezela. Njengoba likhemezela nje kusho ukuthi phela manje asikwazi ukuqhubeka namakhamera ngithi yabo siqhubeke sishoot because amakhamera azolimala. Lokho kusiphoqa ukuthi manje kufuneka senza ngazi noma sizokhatha noma yili idimoni asiqinisele noma sithi siyahletha sibe sibuye ngoba nakulowo muzi asiyekona sazaphinde sabuya ngolunye usuku futhi kodwa ke ngoba ngihamba nensizwa ezeyiqhaza nazo ezithe ziyakhuleka kodwa ke manje angazi awusondele mntanami woza South Africa ngifisa nibone kumntwana lo okuyena ke onenkinga ozobheke ngapha ke phela bathi ngitshelile mana nje la seswami uyena ke South Africa umntwana le onenkinga ke ngizoke ngithi ukukhuluma naye sawubona sisi yebo kunjani yaphila wena ngiyaphila naku sibizele wena la ekhaya kwenze njani nginenkinga ngihlushwe ilana mase lento iyenzeka ngimane ngiphathwe ikhanda ngiphathwe isibhobo yebo cabanga kancane ngisazi isibhobo noma ngingasazi isibhobo mina ngingaka nje kwenzakalani ke mntana mase kuphathwe ikhanda ngimane ngibone sekwenzeka nje into yini oyikhumbulayo uyichaze nje uyikhumbula noyibona yenzeka akukho engikukhumbulayo ngikhumbula nje lokho kwenzeka la ekhaya kuphuma ingubo ngazi ukuthi kwenzakalani uyayibona lezi zinto wena ngibona qathi sakala kwenzeka zingijaha ngesitolo izinto ezinjani lezo kwakwabantu abagqoka ingubo ezodwa ingubo enjani ezodwa omunye wayengathi umfana oyigqoke i-tracksuit grey ongakanani lo muntu ozacile nje mude wayigqoka nesigqoko yebo bayakhuluma nawe cha esikoleni kwenzakalani esikoleni kephi la uma kuthi ngizothwana nama asazadabuka kade siwahayeza esikoleni cha ila ngifunda khona kudala ka BP esikoleni ngangiphalaza ngigula nje kuphela bese ngiyabuya ke okay ngiyacela dazo angithi uyafisa ukuqhubeka nokufunda yebo ngicela nje ukhulume neSouth Africa yonke izwa uzicelele usizo sisi khuluma ngisacela abathanda ukungisiza bangisize nami ngiyathanda ukufana nezinye ingane esikoleni ngisokhala baba ngisize angisakwazi nokudlala ngiyasaba yeah
Okay, uzoba right yezwa. Ngisokukhala uzoba right sisi. South Africa nango umntwana nje abanibona kusiza umntwana esikhalela. Mina kangisabi-ke akukho la ngangeni khona njengoba nje ngithe siyama sizawungena lapha ekhaya noma kuthiwa kumnyama kubomvu sizawungena la. Ngowami kuNkulunkulu engimkhonzayo mina owami engimkhonzayo akukho lapha engisaba khona ukungena khona. Nalapha ekhaya ke njengoba sikhona nje siyathemba ke ukuthi ke uNkulunkulu uzokhanyisa ukuthi umntwana sizakale. Kumina ke ezithuleleni sekuyangethusa lokho ukuthi ngapha endaweni yaseMlazi akuhambi kahle, especially ngaseyinganeni. Kunomntwana sike samhambela futhi la bengithi ngizodlula kuyena, but ke ngibona ngathi mhlawumbe uzogcina eshawa isikhathi, kodwa ke ngizobona uNkulunkulu mayevumile ithuba sizawudlula khona la e17 ehostel eMlazi. Lo mntwana uyophuma ngisho iminenke emehlweni, phuma ngisho amareza, naye enenkinga ngisho esikoleni. Kwase kuhleke konke-ke nemthandazo, nabo bayakholwa, abakholwa ebandleni abakholwa kulona, kodwa nakhona kwakunhlanga zimuka nomoya. Yikho ngithi ngazuthi akuhambi nje kahle ngapha eMlazi, especially makuyiwa ngaseyinganeni, singazi ukuthi nje baqala unyaka ekuphi okunye sizokubona ngapha eMlazi. Ngizocela nje mama, nawe baba, nawe ndodakazi, nizicelele usizo kwi-South Africa nje yonke izwe. Njengamanje kwayilapha esihlezi khona asithandi, sifuna ukubuyela ekhaya. Besicela usizo ongasisiza ngoba abanye sibashiyile esiphingo lapha kugogo, kodwa nabo basathandi bafuna ukubuyela ekhaya, kodwa isimo siphoqa ukuthi akuhlaliwe esiphingo ngoba basezingane seziyasaba ingane. Masingathola nje usizo zikwazi ukuthi ingane ibuye ziqhubeke nezikwenza izinto zazo, ingane esakhululekile ngoba isimo sazudlanga unyuyazi udlanga. Bese ngicela ukuthi makuwumuntu lo wenza lento, sicela abantu ukuthi ayiyeke. Ingane ehlukumezekile wanaye ngeke azathanda mayenzeka kuyena lento. Yabo. Babukeli bathuleleni, mina njengomama womntwana ngiyacela abantu siningisize, angisenayo imali, asisenayo imali yokuthi siqhubeke silapha ingane. Sesihambile ebantwini sakhokha imali, umehluko asuboni, nokuthi kube khona umehluko izinto ziba wesikakhulu. Ngiyacela abantu siningisizele umntanami ukuze ezokwazi ukuthi naye athole imfundo njengezinye izingane. Kubhlungu mangabe umzali ubona ingane yakho ikhala every day, ikhaliswa into eyodwa, ingakhululekile, ingakwazi nanokuyodlala, ihlezi into ehlezi endlini ngoba ibona ukuthi mayiphumela eminyango abanye abantwana bazohlukumezeka ngalesimo enaso njengamanje. So siwumndeni wakacele siyayicelela Nkosi yami ukuthi nisisize kulesimo, ingane ikwazi ukuthi ibuyele esikoleni, impilo iphinde iqhubeke nakuthina sonke, mina nodadewethu, ngoba omunye uyafunda erace. Asazi ukuthi mayehamba isimo sofike sibe njani phambili, asisazi ngempela. Kubhlungu kuthina sonke siwumndeni ngoba esikhathini samanje nabantu abaningi bayihlangulile kuthina. Umndeni wethu wakaMhlongo akaze kufike ngisho yedwa ezosichecka kulesi simo esikusona. Siyabafonela ngamafoni, siyabatshela ukuthi izinto ihamba kanjani, kodwa akekho umuntu oyikhathazayo ngathi. Akekho noyedwa owake wafika wazozwa wazobona ukuthi isimo sihamba kanjani. Angikhulumi-ke wala ekhaya ke, angibakhuluma bala ekhaya, abanye bagcina ngama-phone calls nakhona ngaleso sikhathi bezwe isimo, emva kwalokho bajike bayithulele. So ngiyacela iSouth Africa yonke isisize kulesimo, nathi sikwazi ukuqhubeka siphile njengeminye imindeni. Ngiyabonga. Ngiyacela kakhulu usizo ukuthi sengathi ningasisiza nisukume, njengoba bese ngichazile ukuthi okwamanje asisebenzi, nobaba akasebenzi, uhola umpenshini, asisakwazi uku-afforda ukuhamba sifuna izinyanga ngoba izinyanga zisitshena indaba u-15,000, sivelane sihlale phansi singabe sisakwazi la ekhaya ukwenza lutho. Ke ngokwami nje mina ngiyiNazaretha, wafika baba bathandaza abashumayeli benza konke lokho, kusho ukuthi akuzwelanga. Ngiyacela nje kakhulu usizo, kakhulukazi ingane ukuze ikwazi ukufunda iqhubeke nesikole, ukuthi nisisize. Ke ngasekuhlaleni kwakulomuzi nayo ingane isiyasaba ngoba umthetho walengane ihlala nami, ngoba uma wayo ubuya ayibambela amatoho
akwazi ukuthi siphile. Manje ngeke izikwazi ungane ukubuya mangibuya nami ngizala nalapha la sihleli khona sihleli kabuhlungu. Ngikhala nje kangaka ngilala epassage ngijombwa abantu. Angikwazi ngisho ukwenzani. Ke ngokufisa kwami bengasathandi kona ukuhlala la. Ngoba angazi ukuthi elinye igxathi abazolithatha bazokwenza njani. Ngoba sizothi sisindile enganeni baphinde futhi baqhubeke. Bengifisa nje kakhulu ngathi singadeduka eduze kwabo. Ngoba abantu abaseduze nathi. Ngiyabonga. Bamba sisi, inamba yocingo sisonke abanidingayo lethu usizo bangathola bani kephi? Bazothola uma efonini because mina yami isanenkinga. Sacela ma usho inamba yakho. 063 830 3834. Phinde ma. 063 830 3834. Bazothola uMamhlongo Cele. Hey, South Africa naloku usize besizele la mndeni wakacele. Yabona nje ngizwe lesi sibongo lesakacele. Inhliziyo yami nje yabo inokushona phansi yabo. Ngoba uyezwa futhi ukuthi kuthiwa umndeni. Kusanokushona nje umfowethu wasemndeni wakacele. Abantu abaningi babonile ku TV la badutshula ngapha ePortshepstone noma wakhe nodata baba2 ngomhla ka31st kunyaka. Kwathi nje kuthiwa happy new year nje bona ngala babe bulawa nakhona umndeni wakacele. Isibonga sakhona yona yonke ke lento eyenzeka lapha na kodwa kumama wakhona nakhona wayesekhulumile ngoba ke bakhona ayekhulumile umama emndenini wakubo kwakho umama esho ukuthi ke ngathi bayamsola ngokuthakatha bona bomndeni. So ke ngake ngenza nevideo ngithi amaphoyisa ke khona bafuneka aqale khona ngoba lo mama uhamba emhlabeni eseshilo ukuthi vele ngathi unensongo zothabulawe. Manje nima ngizwe lesi sibongo sakacela lapha ekhaya futhi nakhona uyezwa futhi ukuthi nakhona umndeni yabo. Abakhombi ngaphandle bakhomba khona emndenini ukuthi ke engabe kwakhala nyonini. Engathi ke ngehleke umoya ke ngempela wokuzwana phakathi komndeni. Kuleli khala kacela lapha ningabone ngasolinye mangabe ukuthi ngempela kunjengoba besola nikwazi ukubuyisana kanza ukuthi umndeni uyadingana. Umndeni uyadingana. Kukhona konke okwenzakalayo thina abantu bangaphandle sifike egcineni but umndeni uyadingana. Lingaxhopheka iso but ke umndeni uzokuphephetha ukwazi ukuthi kuphume ukuxhophileni ukwazi ukuhlala phansi nibone ngasolinye. Ilokho nje mina egameni inhlanganithweni engakucela kulowo mndeni wonke wakacele nabo bonke nje bomndeni wakacela ukuthi babuyisane makukhona lapho mhlawumbe benyathelene khona nalabo engabonanga kana ngasolinye khona. Siyazi ke bazovela abantu abaningi abathi mhlawumbe bangakwazi ukusiza. Nakho nje ngizokusho ngane zakwethu ke lo mndeni awusenamali. Umndeni lo nathi size kona ngoba sizwa usiza babhekene nalo. Sebehambile bahamba kwaphela khona konke okukhona ephaketheni khona. So ke angifisi iqhamuka umuntu la ozofisa ukuthi ke acabanga ukuthi khona imali azoyithola la. Akuze umuntu owaziyo ukuthi ke uzolekelela ngoba ke ithulele nayikazi ihambela abantu ke abasuthayo nabantu ke abadla izamba likaBhondo. Thina abantu abasibizayo abantu ngempela abasuke sekunzima bedla imbuya ngokuthi bexakwe usizi nathi ke sisuke sizobathwalisa lolu siza ababhekene nalo. So ke kunabo bani ozofona kule number kade ibizwa angacabanga ukuthi khona ke imali mhlawumbe kuthiwa sinayo sizokwazi ukuthi siyikhiphe asinayo imali. Yilokho nje ngithi angikuveze kakhulu nokuthi ke labo bantu ke abafisa ukusiza ngempela siyacela ukuthi ke basize ngokweqiniso. Siceleke futhi ke nokuthi ke umntwana noma bekuthiwe ke kuyenziwa lokho kwenziwayo umntwana akazilutho. Umntwana mncane. Ngiyacabanga ukuthi naye lo owenza lezi zinto azenzayo naye uzele umzali onabo abantwana. Akagqoke lokho nje kube ingane yakhe le njengale engasakwazi ngisho ukuthi iye esikoleni ngesimo esikanje. Umntwana akanalutho akazilutho. Bamxolele umntwana ukuze akwazi ukuqhubeka umntwana afunde. Kubhlungu lokho. Ngiphinde ke futhi ngidlulisa kakhulu eminyangweni wezemfundo. Kakhulukazi khona la KwaZulu-Natal ngoba ke lezi zinto njengoba ngisho nje ngithi khona simambele 17 ngale nakhona lento ayimenza esikoleni umntwana ukuthi ke othisha
siyazi izimo ababhekene nazo nencindezi abasebenza ngaphansi kwayo, kodwa-ke uma ngabe kunezimo ezikanje umntwana usuke engazilethile yena ukuthi-ke lolu usizi olumehlela umntwana uyayibizela yena. Siyazi ukuthi nawe useceleni usuke usabela umntwana wakho, kodwa-ke ingabi ingane isikhipha inyumbazane isecwaseka ngoba akazenzelanga umntwana kuze kube kanje. But-ke asithembe ukuthi uNkulunkulu uzolenza-ke icebo. Ngizwile-ke nanemama ukuthi uthi mama uyiNazaretha, uthi uyakholwa mama ngithi? Uyasho ukuthi bafika bezothandaza la? Kusho ukuthi mina la ekhaya ngakhetha ukuthi ngibe iNazaretha. Kusho ukuthi samcela kubaba uMshumayeli ucele ukuthi siyacela nasi isimo sisihlupha kanje, sesiphuma kulabo bantu ababonayo, sabona ukuthi lokhu okuyimizamo yasemhlabeni akuphumeleli. Sase simbiza naye wasondela, wafika kuthina, wafike wathandaza, wenza yonke into egcekeni, ayikho into angayenzanga. Emva kwalokho saba nethemba salala. Kwasekuseni ngakusasa saphinde kwavele kwamonga kusasa-ke. Kwavelene kwabamonga kusasa kade ethandazile. Kwave kwahlipheka kakhulu, impahla zalahleka zonke, kwamapequpequ, ukudla kwathelwa insipho yokwasha izitsha, oshibhoshe ey'ngubeni zey'ngane, o-Colgate, oma-TV, yonke into nje iphelile nje akukho lutho. Waphinda kuMshumayeli sesibalekile ngey'12, wafika kuyisonto, sase sivele sesibalekile-ke, wafika wayevele eshilo wathi uzoqoqa inhlayisuthi eze nayo. Kusho ukuthi-ke akabange sasifica, kodwa waqhubeka weza, wafike wathandaza singekho thina. Umphakathi wambona impela ethandaza singekho thina. Kusho ukuthi-ke naye ibandla siyambonga kakhulu egalelweni alenzile. Nokubuhlungu kakhulu ebese ngikhohliwe ukuthi nalezi impahla esayithutha zicela igceke sesibaleka sayoyibeka mzini thize wakacele khona la iGumede ngale komgaqo. Impahla zethu nakhona seyitshontshiwe eziningi zazo. Asisazi noma yilo moya yini usuhamba ungena ey'ntweni ey'thinta thina. Asazi kakhulu, asazi. Yiphi inkosi eniyikhonzayo? Sikhonza eManazaretha uShembe uNyazilisu. Cha, ngithi ngikubona baba ugqoke ifoto futhi wena ufake igama lenkonzo, yabo naye ingane futhi le ngishoyo le yase-17 le yayiphuma iminenke ngisho emehlweni negazi, nabo bakhonza lapha enikhonza khona. But-ke asiqhakambiseki inkonzo kaThweleni because zonke inkonzo siyazemukela usizi labo bonke abantu. But-ke kuyinkosi le onikhonzayo uNyazilezulu. Nami ngikhonza khona. But-ke angihambisi lokho ngokoThuleleni angithi yabo, ngoba ngisho ngisesontweni ngeke uze ungibone ngomuntu oyicashelayo nje ohlala emumva. Ongibonayo ngoba ngempela bengiseduze kwakhe. But-ke ngake ngahamba ngiyothula vele wami umsebenzi kwinkosi yazi nezimo engibhekana nazo. Kukhona lapha kule ngane yase-17 ngalibika nje udaba lwakhona ngoba nakhona engaphansi komshumayeli wabo lapho banomshumayeli uNdwandwe, but nakhona ngathi kunhlanga zimuka nomoya nakhona. But kukhona kodwa into mina inkosi uNyazi yayikhuluma kumina ngezimo ezinjengalezo ukuthi yini ekufuneka yenziwe kulabantu abasebothandaza. But-ke akuyona-ke iplatform yami, angiyena umgcojwa mina ngokwabo, kodwa ngoba wayekhona umvangeli sasiguqe naye umdluli, sasibathatha kwakubaba komvangeli kuyimina, kodwa likhona igama babalisho ukuthi bayokwenza kanjani futhi ngasiphi isikhathi. Kodwa-ke it is not my platform because angicotshwe, ngeke ngiyotshela abagcojwa mina ukuthi kuthiwa yenzanini yabo. But kungaba nje mhlawumbe ukuhleba ukuthi-ke kulo mshumayeli wakho bomtshela ukuthi-ke wathi ubaba akokwenza kanje njengoba usho ukuthi bafika bathandaza. But-ke izimo ezikhona ngane zakwethu esibhekene nazo-ke lezi zemoya ebusayo njengamanje yobumnyama ikhona ezweni. But-ke sithembe ukuthi uNkulunkulu emkhulu uyoyinqoba le moya le. Yilokho nje besithi siyacela kumndeni angapha akacele-ke. Mina-ke Mduduzi-ke wakaMkhwanazi kanye ne-team yonke yakaThuleleni kulonyaka u-2026 siyacela noNkulunkulu ukuthi abe muhle, ahambele phezulu kwabo bonke abantu abanosizi, baphuluke impilo yabo ibuyele esimeni baphile. Siyabonga nokufika lapha egcekeni kwacele, sithemba ukuthi-ke usizo luzovela. South Africa siyanethemba, ngeke nisilahlele izandla, sikhona thina sikhona ngani, siyathemba ukuthi nalapha ekhaya kuzowukhanya. Ngiyabonga, nisale kahle.